Empilweni uma ufuna ukuphumelela kulezi zinto ozenzayo uyamdinga umluleki ozoba neqiniso kuwe. Esikhathini esiningi abantu baluleka abangani babo. Umluleki wakho akungabi umngani wakho ngoba angeke azabe neqiniso kuwe. Ikakhulu emshadweni. Emshadweni uma udunga umluleki emshadweni wakho thola i-marriage counsel ngoba abanye abantu abashadile ngesisikhathi abangani babo abashadanga. Thola umluleki ozoba neqiniso kuwe, ozokunikeza iziluleko eziyiqiniso kuwe. Ebhizinisini udinga umluleki, esontweni udinga umluleki, noma ngayi kuphi la wenza khona into ezothuthukisa impilo yakho, thola umluleki ozoba neqiniso. Day 92, umluleki, 1 minute every day.